Hallo, Sawubona. yebo njani? Ngiyaphila wena njani? Khona. Ukhuluma no-Amahle. Amahle muphi? Intombi kamngani wakho uBrian. Amahle. Okay. Right. Angi-right Amahle unjani? Ngiyaphila nami kunodaba engifuna silikhulume. Ngishayisa ngovalo uqala nalowo ngifonela. Ya. Angazi noma singakhuluma yini. Hayi singakhuluma. Angazi uzophatheka kanjani ngoba phela ngiyazi ukuthi ningabangani noBrian. Konke lokho ngishayisa ngovalo njalo yawoza le ndaba. Indaba ikanjena. Ngobwazi ukuthi ngithandana noBrian kodwa mina ngithanda wena. Phela ukuthi ngashela uBrian kuqala. Yabo and wena bonganginakile. Kahle ngifuna ukutshela nje ukuthi ngiyakuthanda. Yazi njengoba ngithule ngifuna ukuzwa ukuthi akakhwehleli noBrian lapha eceleni kwakho. Lutho akekho akazi lutho yena. Le nhlahla ngayigcina ngisafunda esikoleni. Usho nje. Kodwa wena le nyoni wawuyifunini. Hayi manje usumbiza ngenyoni ayona inyoni. Kukuthi nje ngingasho ukuthi sasingadalelwe mhlawumbe kumele ukuthi ngihlangane naye ukuze ngizothola wena. Yilokho ngiyibuka lento ukuthi labantu abafanelene nje ngisosho kanjani ngithi ngisaba ukuthi mengizosho uzohamba uyongiceba kuBrian uyogijima uyongiceba nezulu yazi ukuthi siyasho ukuthi oyishayela kakaye. Hayi manje seyimisandane-ke indaba yalo mjisa ngoba phela uma engasibamba singabafileyo hayi ukuthi ngiyambamba kodwa nje yamazi umuntu odinile plus ushimane lesiyane ngiyasazi kudala ngoba niyaqoma nani khulile ngizomyeka as long as wena nje ungithembisa ukuthi nawe uyangithanda uzongithanda then singayiqhuba into yethu or uma ukuthi ubona ukuthi umngani beni mhlambe bungase kuphele singamfihlela. Ngicela ufone thana stroke kodwa uqinisile ngale nto oyishoyo mfethu ungaze ngigiyela amahala. Ngiqinisile nje bengeke nje ngize ngithenge i-airtime ngikufonele. Kodwa lesa simehleza ngekhanda nongisho usefonani. Manje uthini phela ngoba ngikuza ungiphendula ungitshela ukuthi uyangithanda. Mina ngisefethu fika la endlini siyixoxe le ndaba ila engobona khona ukuthi ibhekile fika ungasalibazisa ibhadi ukephi vele manje. Hayi ngoba ngisedrobheni ngizovela ngithathe itaxi ngize lapho kunganjani. Shembe lesimehleza ngekhanda sikephi vele. Hayi angimazi lo ukephi angifuni nokwazi. Hayi ngizomcheck ukuthi ngizocheck ukuthi Aze wakhohlakala. Hello. Hello. Yes. Ngikhohlakala makwenze njani manje futhi. Okay, anyway, Black Live TV besikucheck. Hawu, umngane wakho pho umudla ithende kangaka. Hawu. Hayi ke indaba usezoyazi kuBrian ukuthi uthanda intombi yakhe. Akekho noBrian lapho unabantu be-TV. Yonke into ikhona kwi-TV manje indaba. Mengani njani kanje? Siyadlala siyabonga kakhulu futhi for your time. Siyabonga kakhulu for your time. Thank you very much. Ubukuhlelo leBlack Live TV. Thank you very much ke balaleli nababukeli emakhaya. As you can see that ukuthembeka abukho kahle ebanganini. Anyway, please do make sure that